uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yababingelela abangcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngibingelela abefundisi bebonke. Ngibingelele omama nentsha bebonke egameni likaJesu Kristu. Omi phambi kwenu ubaba uJako, ikhaya lise Eastern Cape, inomuzi la eMandeni. Ngiyakholwa egameni likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, angikuvezele ukuthi babumpostoli bakukade nilangazelela ukubona. Ngiyabonga ukuthi namhlanje ngiyakubona. Amen. Nginethemba lokuthi nako yami impilo awenza umehluko. Amen. Glory to Jesus. Amen. Ibingelela ngalezi lobazana lisencwadini kaHagayi chapter 2 verse 17. Lapho lithi izwi nginishayile ngokuhamuka, nganishaya ngesikhutha, nganishaya ngesichotho yonke imisebenzi yezandla zenu, kodwa anibuyelanga kini, kusho uJehova. Lord ikhomba ukuthini bazalwane? Ithi whatever hardship esihlangabezana nayo, uNkulunkulu uyayazi, kufanele sibuyele kuyena, singamthuki. Ngoba kukho kwenzeka ezimpilweni zethu uNkulunkulu angakwazi. Glory to Jesus. Akukho kwenzeka ezimpilweni zethu uNkulunkulu angakwazi. Ayikona konke okwenziwa isitha okubi. NoNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho kokuthi abheke ukuthi mayenza lokho kuwena uzawukhala ubize bani. Ngoba masikhumbula noJona egibele lo wamkhumbi ethunyeni iNineve eTalashishi, ethe senyakazisa bamkhipha bamphonsa emanzini, uNkulunkulu wasemorganizele inhlanzi owathi noba seyisesiswini sayo wabeka indlebe uNkulunkulu ukuthi uyokhala bize bani. Wathola ukuthi ukhala ubiza yena. My God. Bazalwane, ngiyanithanda ninonke, kumnandi ukukholwa. Mina ngilikholwa nje ke andinasikhundla. Ngithanda uNkulunkulu nemisebenzi yakhe. Ukukholwa kuyangiphilisa. Kuningi engihlangabezana nako kodwa ngenxa yokukholwa uNkulunkulu umile nami. Amen. Amen. Jesu